Moyizela Makhuze Moyizela siphatha amathunga nesiphatha siphatha amathunga nesiphatha zihole amathunga nesihole phatha amathunga nesiphatha Manda Yebo mkonto wesizwe pepa Viva Hana mkonto wesizwe hlangana Long live Nyamalala long live Jacob Zuma long live Kwaza mkonto kwaza Chitela mkonto chitela Thank you. Where is my vote? Where is my vote? Lipi Potlami. Lipi Potlami. Malta. Angibingelele. Engicela nje ukumbingelela kuqala kunani nonke makomanda. Usekela sihlalo wethu kazwelonke ukomanda uMkotsho okuyena ufike namhlanje la kinina ezobuza ivoti lenu nelakhe. Siyabingelela Deputy National Chair. Ngokunjalo uhamba ke nathi sonke kodwa uhamba neNational High Command yethu yonke la kwaZulu Natal eholwa ile ndoda ekade khuluma la yakwaDonda uSibusiso Donda. Ngokunjalo nathi kukhona esihamba nabo laba abama-members e-PWT wonke lama-komanda ama-members e-PWT vothi yawo siyawabingelela. Viva PWP, viva! Viva PWT, viva! Viva National Command, viva! Aisha! Owethu umsebenzi ukubingelela zonke inhlaka eyikhona la ababhishopi abahola lenkundla nabo bonke abaholi bebelaphi bezendabuko bese sibingelela umholi obusethulela umholi uNcamalala uTolman Zuma. Viva Tolman Zuma, viva! Viva Ncamalala, viva! Samulelwe la ukomanda uMajay okonvina we-sub-region yethu la kule umsunduzi sub-region. Long live Commander Majay, long live! Long live Commander Majay, long live! Long live! Isizathu sokuthi sibingelelwe samkelwe ukomanda uMajay ingoba kulesikhathi samanje asinaye ukonvina no-coordinator we-region. Yileso sizathu therefore asinabo ubuholi be-region njengamanje. Yingakho samukelwa ubuholi be-sub-region, samukelwa amakomanda omkhonto we-sub-region, abantu ababambe imandate yomkhonto bayibamba ngqi. Komanda Majay niyibambe lapho makomanda, niyibambe lapho umzabalazo we-revolution uholwa
against counter-revolution. Ithi khona i-counter-revolution. Tina, we march forward with the revolution. La Moses Mapita, la respect. There is a base of counter-revolution. La respect. What of putting no watching though? There is a base of revolution. Ileni representayo kumrepresentayo. Eskati sabalas. Sasi skule nange impimpi. Sasi city. Umgabe wayithatha iZimbabwe. Yezimpimpi zabo zikhona. Umgabe wayithatha iZimbabwe. Yezimpimpi zabo zikhona. Zabekhona. Zikhona. Zabekhona. Yezimpimpi zabo zikhona. Yezimpimpi zabo zikhona. Yabona ke siyafunda lelo thina. So thatha umzabalazo. Impimpi zabo zikhona. Siwuthatha umzabalazo. Ibhamu zabo zikhona. Ngoba sinampimpi, asina counter-revolution, asina spam. Sathi umzabalazo, sathi siyofa, sifele kuwona. Uma kufanele sifele Moses Mapita, siyofela la. Akekho futhi ozosiphazamisa. No zamani, ngeke siphazamisa. I-revolution inamandla ngaphezu kwe-counter-revolution all the time. Kodwa ke kuthiwe angizonazisa ukuthi inkantolo itheni. Sengena lapho. Mangikeda nje ukungena lapho. Ngizobe sengingazisa ukuthi sizokwenzani. CPWT emva kwalokho. Number 1, inkantolo iguqile namhlanje. Yaguqela ukuthi iyozisukume futhi ngomhla ka-21 kuJanuwari 2025. Kodwa ithe iguqi inkantolo. Lo bekade phethe icala lomkhonto wesizwe. Lapho ngamalala babuTolman, amasotsha omkhonto wesizwe, amakomanda abamba isela. Era intshontsha